Aphume ngobuninzi amapolisa kunye namajoni kubaliliso kumngcelele we-EFF obanjelwe ePhoenix. Lo mbutho uqhankqalazela into ayibiza uqhankqalazo lohlanga lwamandiya olukhatshwa bubuhlanga oku kulandela izixholo-xholo zenyanga ephelileyo kwiphondo eKwaZulu-Natal nalapho kwasweleka inyambalala yabantu KwaZulu-Natal naseGauteng nalapho ama36 elinani abulawa ePhoenix kuphela. Intatheli yethu Vusi Khumalo ukulo mngcelele ePhoenix. Vusi, masikwamkele khawusithele qabaqaba usobela umfanekiso ngokuqhubekayo kulo mngcelele sithetha nje. Yebo, njoba nibona nje ama visuals aveza la amaqembu le-EFF esingasho ke ukuthi cha liholo la umholi walo ongunobhala jikelele umnumzana Marshall Dlamini okuyena ohola le march engu4 kilometers esuka lapha eGandhi Square ePhoenix eziphelele ngaphakathi enkabeni yedolobha iPhoenix izophelela ke police station eyakhona lapha locally okuthiwa Phoenix Police Station lapho kulindeleke khona ukuthi umholi waleli qembu umnumzana Marshall Dlamini unobhala jikelele kube yena ozothula uhla lwezikhalazo bekhalaza la ngokubulawa kwabantu abamnyama ababulawa lapha endaweni yasePhoenix ngesikhathi kukhona izibhelu ezaholela ekutheni kubulawa abantu abangu36 iPhoenix iyodwa nje nakuba ke sikhona ezinye inhlanga ezabulawa kodwa nje singasho ukuthi abantu abamnyama bagcine beshonile abangama-Afrika abangu-33 kulapho abanye abaningi babo abawu-30 badutshulwa kanti omunye washayiswa ngemoto bese ukuthi ke abanye bashona ngenxa yokugenqwa ngocelemba abanye ke futhi ngenxa ke yokuthi kwakhona izibhelu abanye bashona during ama-stampedes kodwa ke laba ababalwa kulaba abangu-36 abagcine beshonile kuzwe lonke abantu agcine ebeshonile ngenxa yezibhelu ukuluthwa kanjalo futhi ukuyitapela impahla ezitolo bangu342 kodwa iPhoenix iyona egcina ibona izigameko eziningi okuthiwa zazibhebhezelwa ungaboni ngasolinye kakhulukazi kwezinhlanga ezimbili phakathi kwabantu abangama-Afrika abantu abansundu kanjalo nemphakathi yaPhoenix okuwuhlanga lomdabu waseNdiya okuyikhona kwaholela okuthiwa ikhona kwaholela ekutheni kuze kubule abantu abangu36 okuwukuthi ke namhlanje bathi ke bamingazwi linyeke siyababona futhi ukuthi akubona kuphela be-EFF kukhona nje phambi kwakho lapha nombona ugqoka iskipa esiyelo umnumzana Bishop Bheki Ngcobo okuyena umholi weqembu iAFR siyabona futhi namalungu eIFP akhona lapho kanjalo futhi no Mr Vesvan Reddy okuyena umholi weqembu lenhlangano yezepolitiki khona lapha ePhoenix elibizwa ngeAfrican Democratic Change nayo ozihlanganise nawo ke lo mbhikisho okhona lapha ePhoenix uthi ke kanjalo nabanye abahlala bakhona lapha abahlali balapha ePhoenix abanga umdabu waseNdiya nabo abayimatanise nalombhikisho bazosho ngazwilinye ukuthi abambisani nezigameko lezodlambedlu ebhekiswe kubantu abansundu owagcina kholethe bashone so zikhona ke nenhlanga zomdabu waseNdiya okhona lapha abayimatanise nalo mbhikisho bazosho ngazwilinye ukuthi abambisani nezigameko zokubulawa kwabantu that's why ubone bebaningi kangaka nje singasho ukuthi ke sibabalelo la ko more than 500 abantu abakhona la baningi kakhulu abantu siyazi kukhona nemigomo le eCovid-19 evimba ukuthi kube khona izinto ezeholela ekutheni kube khona abantu aba more than 100 abazohlanganyela so ke khona amaphoyisa siyabona amaphoyisa uhlobo oluningi lamaphoyisa kukhona iPOP kukhona laba be-riot kukhona futhi nearmy amasosha amajoni akhona lapho ukuqapha isimo lapha ePhoenix njoba sibheke epolice station yakhona lapha emashini enkulu ye-EFF bathi balwisana nesihlava sokucwasana ngokobuhlanga lapha ePhoenix. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Vusi Khumalo.